enhlizweni yami igcwele nje ukuthi uma singayeka ezinye izinto sike sibheke uJesu nje. Sibheke yena nje noma ngabe uyathukwa, noma ngabe uhlupheka akukho zokuphela, noma ngabe ingane azizwa, noma ngabe imizina bafuna, noma ngabe kunjani, noma ngabe uyagula. Sike sibheke nje uJesu. Ngiyabingelela abazalwane, ngisanazi angibhekujabula baphakathi kwenu. Ungijabulisa kakhulu ukuthi siyaphila. Sisenabantu abafikayo bezosibona. Ngicela ungasho ukuthi ngisivakashele weMngomezulu. Ngicela ukusho ukuthi ngizokhonza inkosi. Mambuyisa. Ake singasho ukuthi nisivakashele. Ake sithi nje ngizofuna uJesu. Bese siyambheka nje uJesu. Uyazi ukuthi khona into esayenzayo empilweni yomuntu. Kade ngibatshela eWilo ngesonto. Basinikeza izihlalo, kulezi zihlalo ezinento yokubambelela. Mangena ama-hips amayacindezeleka. Bese ngithi eyibazalwane ayikho ke le. Yokuzonginciphisa ama-hips la eWilo. Bengiyekile Bay. Mina nizongitshima la. Uyazi ukuthi indaba abazalwane. Uyazi ukuthi umkhosi subamba zonke insuku thina abasibande. Alikho iviki, mhlambe evikini sidla kanye. Mhlambe evikini uthi uqalile ekseni uyadla ibreakfast ntambama usala. Siyaphila. Angeke sinciphe. Into ke yenziwa uJesu ukuthula. Abese kuyimpilo. Akuphi injabulo. Uyabona ukuthi mina bengumuntu othanda izinto ezimnandi. Mina u-ice cream benguthenga, ngikuthenge. Kodwa ngiyawuthenga ngokukhohlwa. Ngokukhohlwa nje ukuthi ukhona. Ngoba uJesu umnandi kakhulu kuno-ice cream. uJesu umnandi kakhulu kunenyama yenkukhu ethosiwe KFC. uJesu umnandi kakhulu kunayo yonke into empilweni yami. Yilokho-ke bazalwane ngizoniqinisa izimo zikhona. Ngizothi nje Mambuyisa uze kahle endaweni e-right. KunoJesu la. uJesu osusa inkinga empilweni yakho. Biza ukuthi umbheke bese uyamvumela. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalolu suku. Ngithanda ukuthula lesi simemezelo. Esithi phakathi kwethu kunomntwana kaNkulunkulu osinikezelele ngegqoko. Ngicela usande isikhulu usukume nje kumela khona bezobonakala bonke abanezigqoko. Abafakile igqoko zabo ezintsha ozabantu abamsheshana. Sheshani. Yebo. Nangu Sunday school. Khona umntwana kaNkulunkulu osinikelele ngegqoko. Siyambonga uNkulunkulu enhlizweni yami. Ekseni ngike ngafikelwa yizwi nje lithi thanda umakhelwane. Njengalokhu uzithanda wena. Sengithi ke kuswane, hey uNkulunkulu wayazi ukuthi inzima kanjani le ndaba yokuthanda umakhelwane. Yikho waze wayibhala emthethweni yakhe ukuthi ngithande umakhelwane. Ngoba umakhelwane uyaguquguquka njengeweza. Umakhelwane ungathi umgcine elibalele izolo kuse namhlanje liduma into engaphumeli phandle. Umakhelwane lo. Kodwa kukhona abantwana bakaNkulunkulu abathandayo, bathande ngendlela yokuthi angathi anginayo ingane engaka. Kodwa athi ukuze ngiphelelise lokho uNkulunkulu angithole khona. Angizukumusho-ke ngoba isibusiso siqondene naye ukuthi isandla somnene masipha esokhohlo singazi. Kodwa nabo abantwana bethu namhlanje bahle nami wami eduze kwami muhle namhlanje. Ngoba khona othandile wapha. Ngiyabonga abantwana bami. Ngicela nibawasheleke. Ngoba phela njengoba nje sezozizivithike zingakazi iwashwe. Noba washela nibagqugquzelele abasenamakhanja amancane njengomavumbi nifake lapha ilastic ukuthi kubambeke. Ukhona omunye ngibonile muhle umntana kaSunday school uMamthiya ushonele uMamthiya. Kade efake kahle kabi isigqoko sakhe uMamthiya. Kodwa ngisakhona ukumbona. uMamthiya.
Ngiyacela ukuthi sibafundise ukuthi bathwale mabeze enkonzweni bebancane bangaka. Ngiyacela nje sikufake lokho. Siyambonga-ke uNkulunkulu, sikhulekile ngesabonga. So ngiyacela nawe uNkulunkulu mayethinta ukuthi wenzele abantwana bakwa-Sunday School something, uyilethe sikhuleke sibonge uNkulunkulu uzokubusisa. Yilokho nje. Okunye ukuthi-ke njengoba namhlanje kuvule lama-toilet angapha, uplumber uthe uplumber uma ngabe ehlala engasebenzi aba nenkinga. So sesizothi-ke njalo sishintshanise masingapha kuleli sonto ngelizayo singapha kanjalo ngoba asikusho ukuthi angapha yogcina esebenze ngey'nkonzo kuphela. Bese kuthi-ke isimemezelo sesithathu sizoba ney'nkonzo zabesifazane. Abesifazane bethu-ke sizobaqala ku-age 18, asizoqala ku-20 this time, sizoqala ku-18 kukhuphuke. Uma ungaphansi kwalokho hlala nje ekhaya uyobuka ku-YouTube. Siyezwana bazalwane. Uma ungaphansi kwa-18 hlala nje ekhaya kini uyobuka ku-YouTube. Kodwa-ke siyabonga obaba bangenza uma bethanda kodwa hhayi bonke. Khona obaba abaletha omama besuka kude singeke sibavalele ngaphandle sobathatha. Bese bakhona abafundisi siyabamukela inkonzweni yomama ngenxa yokuthi siphansi kwabo ibona abaholi bethu, asikwazi ukubashiya ngemuva sizokhuluma. Bese kuthi-ke okwesine engicela ukubala indaba ukuthi ngihlezi ngingekho, okuvukayo kuvuka ngingekho bese ngingasadlulisi. Ngiyacela bazalwane, nginesicelo lesisodwa. Umphathi wohlelo kade ecule lithi izandla zami kanye nolimi lwami. Ngiyacela bazalwane, ivule nje mbiko ngoba ngeke besangizwa. Ngiyacela bazalwane, ake silibophe ulimi lwethu, ake silifaka amatomu ulimi. Ngiyacela kwesinye isikhathi uYouTube usukhulumile bese uyayisola kamuva bese ungasakwazi ukuyoxolisa. Ngiyacela abazalwane, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ake kube umkhuleko womuntu nomuntu. Ngike ngayixoxa indaba ukuthi ngisasebenza ngangithi uma ngiphume ekhaya ngingena emotweni ngithi Nkosi bekela umlomo wami umlindi agcina umnyango wezindebe zami. Sengathi ngawumkhuleko wethu sonke, angikhathali ingane, angikhathali umuntu omdala. Kube umkhuleko nje Nkosi bekela umlomo wami umlindi. Ngoba mangabe iNkosi uJesu iwulinda umlomo wakho, angeke kuphume izwi elizodida abantu. Siyabulala kakhulu ngolimi. Siyababulala abantu, amathuna agcwele ulimi. Bazalwane kilokho nje uSingo simbusisi Jesu Kristu inkosi.